luphumile ngempela uhlu lwey'ngoma oluzobe lapha lika-albhamu yentsha yeGcoka Melisha. Oqaphelekayo ukuthi khona le track le etrendayo kulezi iy'nsuku ey'nkundleni zokuxhumana, kuyacaca ukuthi izobe ingekho yona njengoba abaningi begagulile. Kodwa-ke elivela kumbhalo uhambisana naluhla ley'ngoma njengoba ludedele namhlanje. Umbhalo-ke wona uthi isihloko se-albhamu Amavolovolo. Wayesebhala lokhu: lavutha ibhayi, ngokuhlakanipha ngimdala kakhulu bafana, ketlaba dulisa phansi bekupe tswarelo. Bakupe tswarelo kusho ukuthi abafana ngizobashaya phansi bacele uxolo. Usungakhetha eyakho nawe olalela nayo engubeni namhlanje. IsiZulu asifundeki kahle, angazi ukuthi kubhaleke kanjani la. Uthi ngiqale phansi. Usungakhetha eyakho nawe ulale nayo engubeni namhlanje. Alright. Zimnandi zonke uzokhumbula. Albhamu Amagolide kwezothando. Uphinde ukhumbule indaba ephika kwezehawu. Inkosi impela azoqhuma amavolovolo, umfana uyomaka owabo. Uma kunje utrack 4 emsana nomphako and utshitshana Mpongose, udadewabo weNtibane, okusho ukuthi-ke udadewabo waKhuzani. Kuchitheka umswane, okusho ukuthi ngendlela onzima ngakhona kuchitheka impela umswane, notshwala ubugayiwe nawo kuyachitheka uma kunje. Track 5, 8, 9 isigqi sikaThuthani uMfokandlovu, sizonikhumbuza umgqumeni ku-SMS. Track 9, ngizothumela i-SMS kulelo ziyabona. Hhayi ngathi nginyeke. Phansi kwesidwaba wona uzokhumbuza u-SK. Futhi nje uyachaza la ukuthi ama-track ami kanjani and kuphi kwakulindela kuwona. Angibonge izandla kwethu.